Uma umphakathi uhlukumezekile uhlezi bubhojozi, abakwa-DTTV abalenzi iphutha bayaye bafike ngokuphazima kweso. Njenganamhlanje ke sila eBergville kwa-Israeli indawo kuWard 9 lapho umphakathi ukhala kakhulu ngenyoka enelambu ephazamisa abantu. Ake sizwe udaba. Hayi ngomondli ngamazibuko khona la eIsrael. Hayi nami nje ngithi angisho ukuthi hayi ikhona into efana njengana le inyoka ikhona la. Mawunyuka nje ngapha uthe emadongeni bayazi abantu vele abanokudlula ngakhona. Ikhona. Ngathi nje ngahamba ebusuku ngabona kukhanya lapha. Ngamanye bani lokhanyise lapha. Sanibona babukeli, igama lami ngoJobe. Ngizochaza kabanzi ngendaba enkulu yase-Israel. Ngiyezwa umphakathi uyakhala ngendaba yenyoka emfuleni wase-Israel. Cha ngeke ngikuphikise lokho ngoba nami ngike ngahlala la. Yize ngingasahlali la kodwa kwenzeka into eyisimanga empilweni yami. Ngelinye ilanga ngasasambe bengifunda eBambanani. Kunento ekhona ekuthiwa ikhona la inyoka enkulu ehamba nelight. Ngoba sasambe nesikole siye ngapha koKestell. Ngangifunda ugrade 7. Sathi sibuya kwakuyimngedwa vele ingane ehlala ngale phesheya komfula ereserve kwakumele ngiyokweqa ibridge isikhathi vele sasesihambile ke lapho kwase kungo6 noma kuyela ko7 ebusika kwakuyisebusika kodwa Yabona nje cishe lapho ngabo 7-8 into efana nalezo. Makunokuthi unokudlula nje mhlambe unokubona ilight uma ngale uthi hayi mhlambe umuntu owelayo ukhanyisa ifoni uma ngale uthi kanjani. Kodwa ke masuthi uyabheka uyasondela kahle cha hayi kube khona nokushintsha okuthile nje emzimbeni uzwe na uthi akusalungile kahle akusifoni lo muntu engizohlangana naye akusifoni le. Hayi bese ubona ke na ucela empunzini ngaloyo ndlela. Ukuza kwami ngangilibona ithoshi emfuleni. Hayi emfuleni ebridge ngangilibona ithoshi. Ukuthi ngangitshela ukuthi abantu mina abayowela ngithi hayi ake ngiphuthumeke ngizokwazi ukuthi ngiwelisane nabo labo bantu labo. Mengithi ngiyasondela kodwa manje ngiyabona ukuthi ithoshi liyakhanya kodwa abantu angibaboni. Hayi ngithi ukusondela futhi kwenzeka into eyisimanga kakhulu ngoba ngayithola sengiphuma inyembezi umzimba wami usushaqile nje ngingasazizwa kahle. Mayihamba nelight lenyoka thiwa inokusuka ishiye ilight ngapha ihambe iyodla ubulongwe ngapha. Ikhona ke yehli yenyuka kulamakhaya khona nje afuyila ngala iyehli yenyuka idla khona ubulongwe nenkomo zangapha sakhali kahle zekhala ngenye indlela. Waphinda ngendanga wathi lwana pasengwayo. Inkomo yakhe ifile bulawe inyoka. Ukusondela kwami ngabona manje no abekho abantu la. Ngasizwa umalume uSigqeme wakamabaso. Uyena owangibuyisa inqondo ngoba ngathi sihambile nenqondo lapho. Ngakwazi ukuthi ngibaleke nami ngoba ngase ngibone vele ukuthi akubona abantu kakhulu lapho ukuthi cha ikhona ngempela into ekukhulunywa ngayo inyoka lapho emfuleni. Wangisiza ngokuthi angithethise ukungithethisa ukuthi hey suka lapho wena yabo inqondo kwakhathi ibuyayo ngoba vele ngase ngiqala ukubadizi lapho. Ngase ngingasazizwa nje kahle ngiqala ukubadizi ngathi lento yasi ingidunga umqondo. Uma umsigqema wathi eqeda kungiphaphamisa mina ngase ngithatha isinqumo sokuthi ngeke ngisaya ekhaya ngenxa ukuthi ngangisaba ukuyowela khona lapha emfuleni. Ngalibona ke ithoshi likhuphuka ligudla ngomfula ila ngakholwa khona ukuthi khona inyoka ngizake ngisahamba ukuyowela lapho ngajika ngihamba ngolala ekhaya kwaZikode ehlobeni ngavuka ngakusasa ngaya ekhaya. Nizizweleke Ningizimu Afrika udaba lwaka-Israeli. Siyathemba ukuthi izakhamuzi zase-Israeli zikhona lapha zizokwazi ukuthi ziyifakaze le ndaba noma zihlikize khona la ku-comment section. Ake sithembe ukuthi umphakathi uzophepha njengoba kungekho okutheni osekwenziwe ile mvelo. Siyabonga.